Sithando sami. Baby. Lalela ke. Uyazi angithi ukuthi ngiyakuthanda. Futhi kakhulu. Yebo. Kodwa ngifuna ukuthi ungakhohlwa lento. Aha. Yokuthi once wangichithela ngiyakushiya ngikuthanda. Eh? Ngithi mina baby once wangichithela ngiyokushiya kunjalo ngikuthanda, uyazi na ukuthi ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Qhamukaphi leyo nto manje? No, ngiyasho nje ngifuna ukuthi wazi leyo nto yakho uyithathe uyibeke la, ungayikhohlwa ukuthi ngiyakuthanda impela. Kodwa wangijolela, hayi ngiyakushiya. Ngikushiya kunjalo ngikuthanda baby, uyakwazi nawe lokho. Ngiyakushiya, ngeke ngibekezelele leyo nto mina. So ngicela ukuthi leyo nto leyo uyithathe uyifake esibhebheni senhliziyo yakho, wazi ukuthi ngikuthanda okwangempela. Kodwa wangijolela, hhayi ngiyakushiya, ngiyahamba. Futhi angibheke emuva nje ngiyahamba. So nje kuyophuma kuwena. Kodwa nje mina ngifuna ukuthi wazi ukuthi once wangijolela nje, hhayi ngiyakushiya sha. Ngale nto oyishoyo kuzwakala ngathi kade uyicabanga. No, ngifuna ukuthi ukwazi lokhu ukuthi once wangijolela ngiyakushiya. Uhlale wazi ukuthi okay baby once ngamjolela uyangishiya. So ile nto engifuna ukuthi nje uhlale uyazi le uyifake enhliziyweni yakho ukuthi once nje ngakujolela, hhayi ngiyakushiya sha. Kanti uya Ngikushiya kunjalo baby ngikuthanda. Kanti uyangincikisela yini? No, ngifuna ukuthi ukwazi lokhu ukuthi once wangijolela ngiyahamba. Ayi ngithandana neshinga lenkosazana. Hayi ngiyakushiya shem. Hayi bo. Uba nje ongamela lo, hayi cha. Hey. Kanti wena ucabanga ukuthi ngelinye ilanga ngiyokujolela yini? No, ngiyakutshela nje ukuthi leyo nto abohlala uyazi ukuthi once nje wangijolela, hayi ngiyahamba. Hayi ngiyahamba shem. Noma ungambuka kunjalo nje. Once baby mina wangijolela ngiyakushiya. Hayi ngiyakushiya. Ngeke ngibheke futhi nje hayi. Angiziboni nje ngiyibekezelela leyo nto. Ngihamba impela. Nango-ke eseplana ukungishiya-ke manje balandeli. Eh angisho. Ufuna ukungishiya ngempela-ke manje niyamuzwa ukuthi man angisho ukuthi ngiyakushiya, ngithi mina once wangijolela, kanti uyangijolela nona. Yebo. Angisho ukuthi ngiyakushiya mina, ngithe once wangichithela ngiyahamba. Phela lapho ngisuka ngihanjiswa ukuthi ungichithelile nje. Yebo. Futhi ngeke uzungixolela izono zami. Ngeke ngixolele mina for ukuchitha. Awusoze. Awusoze shem, soze. Hawu. Soze mina, hayi ngeke. Angiyixoleli leyo nto. Ngicela futhi uhlale wazi ukuthi angiyixoleli into yokuthi ungichithe, angiyixoleli. Shuthi nami amacala akho ngeke ngize ngixolele. It's fine, mina vele angeke ngichithele. Cha, amacala akho ngixolele nami. Eh eh, it depends ukuthi amacala anjani, but eyokuchitha yona. Ngize nami nanoma kuthiwa baby ngikuchithelile, ungangixoleli. Ngoba umuntu akakuchitheli ekuthanda. Cha. So nami uma kuthiwa ngiyakuchithela, ungangixoleli. Nami futhi ngeke ngixolele uma ungangichithela. Niyamuzwa? Kunjalo nje. Uthi uma echitha engamxoleli. Nazi ukuthi uma kukhona okwenzakalayo yobe echithile. So angeke ngixolele. Waze wangisukela ntambama. Ukwazi lokho ukuthi ngikuthanda yazi. Kakhulu futhi. Futhi ngihlezi ngikuthanda. Love you too.